Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu ukuthi usidinile ukuba sikwazi ukuhlangana la. Isekhona indawo ngapha phambili koBaba. Uzani ngapha, uzani ikhona indawo. Ikhona indawo ngapha. Isekhona indawo. Khona ngapha, ikhona ngale. Siyambonga uNkulunkulu usidinile sakwazi ukufika la eTaylors eHashini. Sehashini ngithi. Kwakwenze njani kuthiwa isehashini? Ingangiphenduli, ngiyazi khona sebejaba ukungitshela. Ingitshele makuphuma inkonzo. Ithi indawo kuthiwa isehashini. Hayi nathi sihambe kahle usidinile uNkulunkulu, sibonga bonke abakhona. Nobaba abangenayo ekuthiwe ngesizulu nosinda nasempini. Kunilahlekele kodwa izwi ke likaNkulunkulu nizolithola. Sibonga kakhulu ngobufakazi, sibonga konke osokukhulunyiwe. Le ndawo la inzima ngesinye isikhathi. Yenza abantu bakhipha izinto ezinkulu. Ayiziphumile izinto ezinkulu la. Kodwa ke siyambonga uNkulunkulu ngoba ekugcineni kwakho konke uyena onqobayo. Asenze sinqobe sifanele ukuya ezulwini lakhe. Ngaleke kokuchitha isikhathi sibonge bonke uSunday School konke osekwenzakele siyabonga. Iphutha nje lenzekileke MC. Ngiyazi ukuthi ubhikiwe team mayidlala iyapika ama officials mayingabonanga iwine nje impela kanti iwine kabi. Uma kuyiboxing ukushaya ngaphansi kwenkabo referee wathula. Amen. Okupikileke wenza iphutha kangaziletha yena azosamukela. Asamukeliwe la ekhaya. So futhi ke lo muntu okupikayo ayi nawe ke wasala usuthula nje. Asimukeliwe la ekhaya nje. Kodwa ke sikujabulela uNkulunkulu samukele kodwa wena usamukelile. Asidluleke lapho sizoya ezweni lenkosi sizolithola kuMateyu chapter 24. Matthew chapter 24. Ngalo lona lolu suku bevukile abenkosi behlotshise ubukhosi bayole sebebuthwa abakhethwa elizweni
uNkulunkulu wethu nomusa siyazithoba phambi kobuso bakho egameni lendodana yothando lwakho uJesu Kristu oyinkosi yethu. Sibonga Nkosi ukusigcina nokusilonda sibe kule nkonzo. Asizileke kumuntu, asizile izindongeni kodwa size kuwe Nkosi ngoba amazwi okuphila onke akuwena. Siyacela ukhulume ngomoya wakho ingcwele, moya ongcwele thatha indawo yakho namanje nami ngihlale phansi usebenzise lo mzimba ukhulume kule ndawo. Lokho okusenhlizweni yakho nalokho okuzwayo ekhaya kukhulunywa. Udumo lonke ke silinikeza wena uJesu Kristu inkosi. Amen. Lulisela ukujabula kwami nokuthokoza kwami. Nakho umuntu omdala akwazi ukujabula. Bese bonakala ukuthi uyajabula. Ubani ongangitshela ukuthi ngijabulelani? Ake ngivule nje lenkundla. Phambi sisandla ufuna ukungitshela ukuthi ngijabuleleni. Kavuke eguqeni nokujabula nje. Ngijabuleleni ayekho ufuna ukuzama. Ngijabulela ukuthi umama uNdlovu phakathi kwethu. Hawu nazi into engijabulisayo. Siyabingelela mama, siyathobeka kakhulu, siyambonga uNkulunkulu. Hayike sesingaqhubeka. Sekumnandi ke masekunje. uMathewu chapter 24 sofunda uverse 36. Bengazi ukuthi akekho ozosho ukuthi ngijabulelani ngoba nonke nimbonanga. Ubona abahlezi ngasemuva kuphela. Uverse 36. Part 3 wenkonzo le ethi usuku lwenkosi. Usuku lwenkosi part 3. Kepha lolo suku nalelo hora akakho wazi lutho ngalo nazingelosi zasezulwini nandodana ngubaba kuphela. Uverse 42. Ngakho ke lindane ngokuba nazi ukuthi inkosi yenu iyofika ngaluphi usuku. Verse 44. Ngalokho nani hlalani nilungele ngokuba indodana yomuntu iyakufika ngesikhathi ningasicabangile. Sikhuluma la ke ngosuku lwenkosi olungaziwa na inkosi uJesu uqobo lwayo. Usuku lwayo eyofika ngalo izolanda ibandla. Ibandla ke abantu abahlukaniselwe uNkulunkulu. Ibandla abantu abaphila impilo engcwele. Ibandla akusilona igama lebandla. Mayibuye izolanda ibandla uzofika khethe lapha nalapha ya emabandleni onke ehlangene athathe labo abahlanzwe ngegazi lakhe. Athathe labo abalotshiwe encwadini yokuphila. Angazi ukuthi wena ulotshiwe encwadini yokuphila noma awulotshiwe na. Kodwa yilabo abayohlwithwa igama lebandla mawufika ezulwini ngeke ulithole. Bathi wenze njalo omunye efika angizolisha igama lebandla lakhe. Mayifika ethi uyabheka akalithola ibandla lakhe. Ulazi ngendlela eligqoka ngayo siyabuza ukuthi bahlala apha bebandlela ukuthi kuthiwa akayabekho la. Hawu akhona kanti ezulwini la kukhona impela kodwa bona bekho ngoba kukhona abahlanzwe ngegazi lika Jesu. So ke ungabojabulela ukuthi usebandleni lakhe elithize ngoba ibandla kufana namagama ethu la emhlabeni nebongo zethu zisala la emhlabeni. Ezulwini isibongo sami asiusebenza kosebenza igama. Uthi ke ubaba uMkhize ubizwa ngalelo gama owaqanjwa ngalo kuqala. Ilona elisebenzayo. Uthi uma uphuma umphefumulo ufa uzwizwi lithi sibanibani woza bese kuba ukuphuma komphefumulo ke loyo. Mase lishilo lathi sibanibani woza uyalilandela kodwa ubungaliboni liphuma kubani. Uma uye ebumnyameni loze likushiye ebumnyameni. Uma uye ekukhanyeni lizokushiya ezulwini ngaphakathi. Uyalazi ke igama lakhe. Angazi labantu abashintsha amagama bayibize ngamanye amagama kodwa lelo waliqanjwa lona mhlawumbe usulikhohliwe ilona ke noma ulithandanga abazali bakho beqamba wafika wayiqamba amanye ufika esikoleni liyovuka lelo ngalifuni ilona obizwa ngalo. Usuku ke lwenkosi inkosi uJesu iphiwa amandla negunya phezukwazo zonke izinto ezikhona emhlabeni zadalwa yiyo zadalelwa yona
zadalwa ngayo kodwa kanamandla phezu kosuku lwakhe usuku lwenkosi. Uma esho ke lapha ya kuMateyu 28 iziqala kanjalo zonke lezi inkonzo uthi ngiphiwa amandla ezulwini nasemhlabeni. Ngalokho hambani nenze izizwe zonke abafundi nibabhabhadise egameni likayise okungubaba loyo nelendodana nelikamoya ongcwele. Umsebenzi ke wawonke umuntu ubafundisa ukugcina konke lokhu inkosi esiyale ngakho ezwini lenkosi. Uthi ke yena uzoba nathi kuze kube sekugcineni. Isethembiso lesi esashiwa inkosi uJesu yasisho isihambe emhlabeni. Thina ke njengabantu abamnyama eAfrika yonke siyabahlonipha abantu asebehambile emhlabeni size sibakhonze okuyisono esikhulu leso. Kodwa into ikhulumela umuntu ehambe emhlabeni siyayilandela siyenze ngoba kuthiwa amazwi omuntu efa ayenziwe. Uma ke uJesu sehamba ethi uphiwa amandla onke ezulwini nasemhlabeni abesethi hambani nenze izizwe zonke abafundi. Icala lalo naloyo ilalele lenkonzo namhlanje ukuthi bangaka abafundi osubenzile na. Abenziwa ngokushumayela kuphela kodwa benziwa ngenkambo yakho. Uphila mpiloni makungelona isono. Uphila mpiloni uma ungembethi izevatho zakho. Yiphi impilo oyiphilayo uma ungalandanga leya suit ongajwayele ukuyigqoka naleli yabhantshi naleya ngubo na. Bathi washo omunye umfundisi edelelwa abafanyana bathi bafana ngale kakhololo khona indoda. Okungukuthi ke ukhololo kuphela osindisiwe yena akasindisiwe. Angazi ke noma nawe ilolo hlobo lomzalwane mawusesontweni uyasindiswa nelokufika ekhaya sufika izinja zamakhelwana zidla amaqanda bese kuvuka umama lo waya kuvuka ubaba lo waya. Akusikhona ukukholwa lokho malifika usuku lwenkosi uyosaya. Usithembisile ke wathi yoba nathi kuze kube sekupheleni komhlaba ngoba lo mhlaba uyadlula lo mhlaba uzophela. Lesi sethembiso ke singezinye sezethembisa akasifezayo. Simbonile hamba nathi kusukela kuqalwa leli bandla ngo2011. Simbonile hamba nathi kusukela ngo2020 kuqala ikhaya lezwi namanje usahamba nathi. Kusukela ke wena wamamukela uJesu uyahamba nawe na. Ngoba abahamba naye kuphela ayohamba nabo futhi sekhaya ezulwini. Akahambi nomuntu othuka inhlamba. Akahambi nomuntu ongenasi isimilo. Umuntu ophethe impilo yakhe ngopaper bag. Yawazi upaper bag. Paper bag iphepha eliphathwa ngalo liyiphepha. Make kwanetha noma lathintwa amanzi liyawovuka la ngaphansi yonke into oyiphethe bisiyawa. Kunabantu abaphatha impilo zabo ngopaper bag. Zithi mase zishintsha izimo iwe impilo kuphela ubuntombi kuphela ubunsizwa kuphela ukuba umama kuphele ukuba yilento uNkulunkulu ayifunayo. Uyiphethe kanjani impilo yakho na? Uyiphethe ngobungcwele noma uyiphethe ngopaper bag? Ngakho ke izethembiso esizinikeziwe ziningi zigcwele iBhayibheli. Usho njalo ke uNkulunkulu kwabaseKorinte besibili chapter 1 verse 20 no 21 uthi ngokuba noma izethembiso zikaNkulunkulu ziziningi kuyena zinguyebo ngakho ke ngaye zinguamen futhi kudunyiswe uNkulunkulu ngathi. uNkulunkulu uzodunyiswa ngathi uma thina silandela izethembiso zakhe. Uma silandela into ayishilo. Uma ethi John 15 verse 7 uma uhlala kimi namazwi ami ehlala kuwe uyotela ukuthanda ukwenzela. Kwenziwa yini wena utela into oyithanda ungayitholi? Kwenziwa yini uyathandaza kodwa uphendulwa? Ngoba awuhlali kuye namazwi akhe awahlali kuwe. Ahlala kanjani amazwi akhe kuwe na? Ngokuthi ulenze izwi likaNkulunkulu. Ngibala nje esinye sezethembiso zakhe. Ngakho ke thina uma sifuna ukuphendulwa emkhulekweni hlala kuye bese amazwi akhe ehlala kuwena.
ngoba uthi owenza amazwi wami ufaniswa nendoda ehlakaniphile yakhe indla edwaleni. Ziyafika inkinga, zifika ikhukhula, kufike konke, kodwa kudlula nje ngaphezulu. Wena wabona umhlanga umile emfuleni, makufika amanzi amaningi umhlanga uvela ulale nje. Ungacabanga ukuthi usuhambile, analokwehla amanzi aphela uvuka umhlanga uyimele. So ke kufuneka ke umuntu omayo amele uJesu wakhe, umuntu omayo ayimele inkolo yakhe. Ngoba yazi manje ungathi siyadlala. Ukhuluma kanjalo umama. Ungathi hayi iphupho nje ukuthi uJesu uzobuya. Washo njalo umunye umphathi wamaRoma usezithuleleke manje uselele. Wathi ungathi uJesu sesikhohliwe ukuthi wathi uzobuya azosilanda. Angazi ukuthi usawakhuluma ngibula inamazwi wakhe ngokuselandiwe yena, okhombisa ukuthi akakhohliwe. Okuba ahambe ekhuluma amagama amabi wathi ngeke siphathe thina iBhayibheli elikade labhalwa, sisobhala incwadi entsha lethi iBhayibheli ama-2000. Ufe ngakalibhalike, ngingazike noma ebandleni lakhe bese libhalile sebenalo. Kodwa uzofika amangale lapha ngoba ufuna ukushintsha izwi likaNkulunkulu. Sisaya sonke sizenzile izinto uNkulunkulu angazifuni. Usuvumile yini izono zakho phambi kaNkulunkulu na? Kusebusika manje. Khona into elula, isono esenziwa abazalwane soba kushisa esihogweni. Athi umuntu ngaze ngafa amakhaza, kodwa ushuyakhuluma kafile. Yabona uqamba amanga. Safa ilanga kodwa akafile uyakhuluma. Izono zabazalwane lezo. Uzongena kuliphi izulu ngoba uqamba amanga. Uthi uJesu John 8:44 ningabakayihlo uSathane ngoba waba umbulali wabantu kwasekuqaleni. So amanga ayabulala. Ukuqamba nje amanga usukumbulela umuntu zingaki idumbu zakho. Esiziqala silapha ko4 years. Ubulala isitsha. Usithatha usilahla. Mangabe sikhunjulwa ubuza ukuthi ubani wena ophika kuqala kuze kushaye ezinye izingane. Amanga nje lawo. Ubabulela abazali bakho uthe ukhula ongasenabo ngoba waqamba amanga. Ubuye late esikoleni kanti kade ulibele nomfana noma umfana obelibele kudlalwa ibhola kwathiwa ekhaya koshesha abuye afika aqamba amanga athi kuphunywe late esikoleni. Intombazane iqamba amanga ithi awuthisha uthi angiyomklinele endlini yakhe cottage. Lawo manga lawo ubabulela abazali bakho ukhulu uvela ungasenabo uzongena kuliphi izulu. Uma lifika usuku lwenkosi uzohlwithwa yini na? Ngikhuluma ngalezona esithi zincane, asikho ke sincane sona ezulwini. Inhlamba noma onxe. Kangaka uthuka inje enifuyile ekhaya ukuthi ayiphumi. Uyisuyithukile nje njalo. Usazojeziswa uma ufika phambi kaNkulunkulu. Uvuka indaba yomfana omncane owafayo wabuye wabuyiswa emhlabeni. Mayefa uthola isono sakhe asenze emncane. Isono sakhe yini na ufika ungena ngaso ezulwini. Wafika wabona inkomo yayibhajiwe isilele kabuhlungu dake noma ingene emgodini. Mayibona inkomo iyakhala. Asithi angifuna abantu abadala bazoyisiza lenkomo. Kwase kufika omunye umcabango. Hade sayidina inyama. Ayife lenkomo ukuze sidle inyama. Wayenesipelethi isiqhano bathi abanye isiqhano. Wasikhipha wayixhonqa inkomo. Uyibona into incane kanjani? Wayixhonqa inkomo yaze yafa elokhe igwasa. Mayisifile inkomo kwayemayo report. Awuke yahlinzwa ke kwadliwa inyama wajabula umfana. Uma efike ezulwini isono sokuqala sitholayo wayeneminyaka ewu8. Wathi uNkulunkulu lenkomo le yakhala kimi njengoba ibhajiwe lapha ya. Ngase ngithuma wena. Ngoba kunezinto uNkulunkulu akuthuma zona ungaboni ukuthi uthunywa uyena. Kodwa ngalolu suku uyobona. Ngakuthuma wayibona ngathi hamba ubiza abadala. Wathi wena walalela izwi lafika kuwe lathi kade nayidina inyama. Oseyibulala inkomo ikhala kabuhlungu izisa ubuhlungu. Namhlanje isikhathi sakho sokuthi uzwe lobo buhlungu. Ngoba wahlukumeza isilwane sami. Ilwane zikhala lisho njalo iBhayibheli amaHubo 104 lithi zikhala kuya ziphukudla.
sikhonza uNkulunkulu oyisimanga zikhala kuyilwane ziphukudla lebona ibhubesi elithize liyakhala alisakwazi nokugijima lilambile avela lethi enye inyamazane yakhe edalo uyena ukuthi iyodlula ngasebhubesini isiyalibamba yadla uNkulunkulu ke loyo ngelinye ilanga uyobamba wena ngoba uyahlupha la emhlabeni uyodlula la uzofika ushawe khona inyoka usiyahamba kuthiwa washawe inyoka wahamba kanti ngoba uyathonsela umhlaba so bafowethu sisazodlula la luyeza usuku lwenkosi khumbula izinto zenzile abanye bathe mabekhula bahleka abantu abagula ngamakhanda bathe mabekhula bahleka abantu abakhubazekile uyizele nawe ingane yakho mhlambe ikhubazekile uyahola uyaphindiswa lokho wakwenzayo usemncane siyabonga ke sithola abavumayo izono zabo belungisa impilo yabo bethi babeshaya abantu ngoba uthi uJesu ophatha inkemba uzofa ngenkemba abakhula beshaya abantu bofa ngokushaywa ngaphandle kokuthi umuntu asivume isono sakhe ahlanzwe ngegazi lika Jesu usuzivumile wena ezakhe izono usulungela usuku na umuntu omhlukumezi ohlukumeza abanye abantu uthola ukuthi uyahlukunyezwa kanti kubuya lezi yanduku amantombazana amancane sikhonza nawo kade emile la izothi mayithi ukukhula isiyafakaza isikhuluma lokho nalokho ngoJesu iyabonakala isiqhubisiso ngelinye ilanga sephoxekile uNkulunkulu iphoxekile ivangeli izothi mayisikhula ithola umshado ehlushwayo kuwona ayisakhumbula ukuthi iyaveza ihlazo lokuthi izitha zikaNkulunkulu zimhleke yayikhonza la yayikhonza khona yangaziphatha kahle ngingabala zonke igaba uyakwazi okwenzile uphoqa umsebenzi kaNkulunkulu uyakwazi okwenzile uthi uyakholwa kodwa ungakholwa uyakwazi okwenzile kwalusa uthi ayithobela indoda njoba izwi lenkosi ithobela indoda ikuvubele ngenduku kanti kushaya nje ngoba kuphindiswa lento wayenza usemncane uthola indoda ekushayayo mthambi uthola indoda eqonywayo indoda ithola owesifazane oyiphethe kabuhlungu owesifazane olwayo owesifazane oshaya indoda kanti kubuyiswa lezi yanduku owawuzenza usakhula okuyihlola impilo yakho uthi indaba impilo yakho inje wenzani wena emhlabeni thina ke maZulu sesithi umhlaba uyahlaba uhlaba uqinisela kanti akubona umhlaba umnikazi wawo okushayayo ngakhumbula umunye umfana ngapha ngakithi eRichards Bay ubese ehlupha ngendlela emangalisayo behlupha lo mfana hlupha abantu bamatekisi hlupha umama abathengisayo ebafuna intela ebakhokhisa wahamba uya kwenye inkampani mayifika kule nkampani le wafika wafuna umsebenzi wafuna ithenda ngenkani abelungu bathi awukho umsebenzi wathi khiphana omunye unethenda la kungene mina bathi umlungu ophebhe yamathenda asikwazi ukwenza lo bathi lo mfana uzokwenza awu wamangala uphuma umfana wahamba ngakusasa umfana walalela umlungu amshanga enhlamvu wafa umlungu wafela leyo ayiphelanga iminyaka emibili usengcwatshiwe naye lo mfana ngoba uphatha inkemba uzofa ngenkemba cabanga ukuthi uhamba kanjani zibheke ngoba liyeza usuku lwenkosi mawuke wasala kuhlwethu ibandla uyofisa ngathi ngabe kuthiwa uzange uzuzalwe izethembiso ke zikaNkulunkulu ziningi kangaka kuyena zinguyebo ngakho ke ngaye zingu amen futhi kudunyiswe uNkulunkulu ngathi okwethu kwenza izethembiso zikaNkulunkulu zibonakala ukuthi ziyaphila ukuze kudunyiswe uNkulunkulu ngawe uthi niyambona usibani bani wenza ukuthi wathembisa lona uNkulunkulu igama likaNkulunkulu lidunyiswe kepha kosiqinisayo kanye nani kuKristu nowasigcobayo nguNkulunkulu owenza ukuthi sizilandele izethembiso owasibeka uphawu nowasipha isibambiso esingumoya ezinhlizweni zethu unaso yini lesibambiso esingumoya na unaso yini asihlali kumuntu onesono asihlali kumuntu ophile esonweni yiso ke lesi sibambiso esiyokwenza uhlwitho kanye nebandla
yiso lesi sibambiso. Yazi ukuhluthwa kwebandla kobe ngathi umlingo, magic. Kanti cha wona umlingo nawe uyohlwithwa nje uma unomoya ongcwele, uyosala umoya ongcwele mayengekho. Konzweni edlule ngikhulumile ngathi nobona kuyisuthu nje fofobala la, ngibe ngingasekho la, okwazi ukuthi sengihlwithile. Uthi uyabheka eceleni kwakho obuhlezi naye akasekho, sekukhona ingubo abeyigqokile, ngoba ukuhlwithwa kwethu ngeke nikubone ngamehlo enyama. Lithi izwi lenkosi abalele ibona bovuka kuqala, abaphilayo baguqulwe, sithola imizimba engumoya, sihambe siyekhaya ezulwini. Yilokho kufunayo ukuthi usale na. Emva kwalokho kuzobe sekwambulwa ongenamthetho umphiko uKristu, ozofuna abantu bazishaya uphawu 666 emabunzini abo, noma bazishaya uphawu esandleni sabo sokunene. Asizungene ezitolo ungenalo lolo luphawu. Ngeke uyithola imali yakhe ebank noma ingakanani ungenalo lolo luphawu, ngoba lizobe selihambile ibandla ususele wena. So ufanele ukhethe ezintweni ezimbili, ukuthi uba nalo luphawu ukuze uphile, noma uyaliyeka uphawu bese uyabulawa ukuze ukwazi ukulandela ibandla. Uzobe usungena ngegazi lakhe ezulwini. Namhlanje singena ngegazi lika Jesu, kodwa lapho kuzobe sushaywa, hlatshwe ngenhlamvu mawunenhlanhla, ngoba inhlamvu obuza ubuhlungu. Usikwe kancane kancane ngomkhonto ugwazwe uze ubuhlungu, ngoba wena uzange uphenduke ngesikhathi esifaneleyo. Injani inkambo yakho na? Uyamphilela uJesu noma umphilela ngesonto phakathi nezinsuku kuvuka ubuwena, noma umphilela emini mawusulele kuvuka inkanuko, ufika ama spiritual husband, ufika ama spiritual wives, ulale namadimoni, ucace ekseni usungcolile ukuthi kade ulele namadimoni. Umoya wamadimoni loyo uNkulunkulu akanakho ukungcola, ngoba ukungcola nje nawe uvuka lapho uthi awusengizingcolisile, ukhombisa ukuthi ungcolile. Ungcoliswe yini? Amadimoni. La madimoni adinga ukukhishwa, adinga ukuxoshwa. Mawubo 104 verse 4 lithi wenza ikhonzi zakhe zibe ngamalanga bomlilo. Mawuyilanga lomlilo amadimoni awadlaleli kuwo. Mawuyilanga lomlilo usathana akadlaleli kuwo. Kodwa mawungelona ilanga lomlilo awuzozibona ukuthi ufana nobani. Ngakho ke ake silandele izethembiso esizithenjisile, sithole nesibambiso esingumoya. Yiso lesi sibambiso esiyokwenzwa uhlwithwe kanye nebandla. Ngaphandle kukaMoya oNgcwele owavusa inkosi uJesu kwabafileyo, ngeke uvuswe ngosuku lwenkosi. Uma kuukuthi uyobusulele ngosuku lwenkosi ngeke uvuswe. Asibuke kancane abaseRoma, linothile le chapter le. I-chapter kahlehle engayinikwa uNkulunkulu esandokungibiza, ngiqala umsebenzi, ngahamba ngayobamba umkhosi fasting ka 14 days. Bathi ngilele ebusuku kwamenyezwa ngezwizwe lithi abaseRoma chapter 8, abaseRoma chapter 8, abaseRoma chapter 8. Ngase ngiyaphaphama ngalifunda, uma ngilifunda licebile lelizwe. Ake silibuke kusuka kuverse 11. Uma ke umoya waloyo wavusa uJesu kwabafileyo ehlala kini, yena wavusa uKristu uJesu kwabafileyo yakuphilisa nemizimba yenu efaye ngaye lo moya wakhe ohlala kini. So kufanele ube nomoya ongcwele, ngoba umoya ongcwele uyena oyokuvusa usulele uma uzofa ungakahlwithwa ibandla. Umoya ongcwele owavusa uJesu kwabafileyo, umoya ongcwele oyovusa wena. Umoya ongcwele oyoguqula isimo sakho, uhlwitheke zisale impahla bengikhuluma ngazo. Mongenayo umoya ongcwele uyosala uncela isithupha, ukhumbule ukuthi kwashunyayelwa eHashini. Ngiyakhumbula ngaleli langa mhla ka-18 May ukuthi ibandla lohlwithwa kanje. Kanti laliqinisile leli ikhehla lokusumbiza ngekhehla. noNoah kuthiwa washumayele ikhehla, bathi awuleli ikhehla liyasibhedela, ethi kuzoba khona uzamcolo. Wathi musufile uzamcolo
Uthiwa kanti elikhehla beliqinisile. Amakhehla aqinisa ngesinye isikhathi. Kuyokubiza ukuthi walalela. Uma ke umoya waloyo wavusa uJesu kwabafileyo ehlala kini. Yena wavusa uKristu uJesu kwabafileyo uyakuphilisa nemizimba yenu efayo. Ngaye lo moya wakhe ohlala kini. Uphilisa azaphilise nemizimba efayo. Ngaye lo moya ongcwele. Uma ungaphilanga kusuke kuyivo ufuneka kuhlale enyameni ukuze ungaziphakamisi ngezambulo ezinikeziwe. Verse 12. Ngalokho ke bazalwana singaqala kuyo inyama lokuba sihambe ngokwenyama. Akekho umuntu onecala ukuthi ahambe ngokwenyama, ahambe ngeinkanuko zenyama. Asihambeni ngokamoya khona singayophila ngeinkanuko zenyama. Athi verse 13 ngokuba uma nihamba ngokwenyama nizokufa. Manje hamba ngokwenyama nizokufa. Asikhulumi ngokufa kokuphuma komphefumulo. Asikhulumi ngalokho. Sikhuluma ngokufa uhlukane noNkulunkulu. Ake sibuke indaba kaAdam noEva khona uzokunderstand ukufa engikhuluma ngakho. Ithizwe lenkosi uGenesis 2:15-17 uJehova uNkulunkulu wayesemthatha umuntu wambeka ensimini. Ngoba uNkulunkulu uyamthatha umuntu abesembeka. Kanti noSathane uyamthatha umuntu wasembeka. Wafika kuJesu wamthatha wambeka esiqongweni seyintaba. Wathi uyabona yonke lembuso ela. Uma ukhothama nje kimi yoba ngeyakho. Kanti usho umuntu wrong. Elithi iBhayibheli kudalwe konke ngaye, kudalelwe yena. Umtshela izinto zakhe ngoba efuna ukukhothanywe kuwo. Lithi iBhayibheli oyo wamthatha uSathane wombeka esiqongweni sethempeli. Wathi ziphonse phansi ngoba uyoyaleza ingelosi zakhe zikuthwala. Wathi uJesu ulotshiwe ukuthi ungaboyilingi inkosi uNkulunkulu wakho. So uSathane uyamthatha umuntu ambeke. noNkulunkulu wamthatha uAdam wambeka ensimini. Ngakho ke khumbula uMshumayeli 10 verse 4, umoya wombuso ukuvukela ungayishiya indawo yakho uNkulunkulu akubeke kuyona. Umoya wombuso wamvukela uAdam noEva bayishiya indawo yabo, mayifika uNkulunkulu ezobabheka uyabamemeza, Adam uphina, udlile yini kulowo muthi na? Ngoba yodwa into ekususa la uNkulunkulu ekubeke khona isono. Ayikho futhi enye isono. Ukungalaleli umoya kaNkulunkulu bese uyasuka la ubekwe khona. Qaphela kuzothi usukile ibuye inkosi, sikhuluma ngosuku lwenkosi. Usale ngoba ukho la ubekwe khona. Ukhona yini la ubekwe khona na? Uma ukhona ngabe izinto zikhambela kahle. Mina angizwa lento. Lo muntu othi unengane yakhe ayisitholi isikole, unengane yakhe ayisebenzi, unengane yakhe unenkingi noma kwayena akasebenzi, ikati lilelezike ekhaya. Ngoba kade ngisho manje John 15 verse 7, uma uhlala kuJesu namazwi akhe ehlala kuyo uyotela into oyithandayo uyenzelwe. Hawu kodwa bafowethu, yini ukukhuleka ungaphendulwa na? Ngoba ufuna ukuhlukana nesono. Isono esenza ungaphendulwa. Ngoba isono senza ungahlali endaweni yakho. Uma umoya wombuso ukuvukela bese uyasuka endaweni yakho. Hlukana nezono. Simnandi kwesikhashana isono. Bafana bami abancane nazalwa amantombazane ekhona nofana washiya. Nizolahlekelwa izinto lonijahana namantombazane. Mantombazane amancane nazalwa abafana bekhona. Nizolahlekelwa izulu ngenxa yokulandelana nabafana ozofa bashiya. Mawunenhlanhla engakushiyanga nesifo. Mawunenhlanhla engakushiyanga ukugona ingane, sekumsebenzi wabazali bakho ukondla wena wondla ingane yakho. Engabunaka imfundo ufundo ephambili ngoba wazi uNkulunkulu ukuhleleleni ngemfundo yakho. Imfundo noKristu akuhlukani. Ngoba ngeke ulifunde iBhayibheli ungafundile. Ngeke ungene la kungangenwa khona uma ungafundile, kufanele uyoshumayela. Ngakho ke funda, uhlukane nabafana, uhlukane namantombazane, ngeke ukusize lokho.
usazophendula kuNkulunkulu lomzimba okuwona uyithempeli likaMoya oNgcwele ukuthi uliphathe kanjani leli thempeli. Usazophendula kumnikazi walo. Bantu ke benza izinto eziningi kuleli thempeli. Ninaka abanye benu basebancane. Uzothi ukhula la uzibona umubi, thenga ucream uxebula isikhumba. Uzibona umubi uxhuma inwele. Uzibona umubi ubhobosa indlebe ufaka amacici mhlawumbe seyibhotshoziwe vele. Usunecala phambi kaNkulunkulu akudalanga unembo. Mhlawumbe ufaka igolide izinyo legolide nje unecala phambi kaNkulunkulu. Uyamsola ukuthi wakudalelani wanje. Abanye amantombazane seyiphathiswa kwabafana. Ashela amanye amantombazane uyibone sewumfana nje usola uNkulunkulu ukuthi akudalelani wayintombazane. Aqamba amanga umuntu athi mina ngazalwa nginje. Akekho umuntu uNkulunkulu azalwa ophambanisa inkomisho. Uyisilima uNkulunkulu. Ungena umoya nje wena ukuthi ube ungqingile. Ngqingile akangene ezulwini. Mhlawumbe umfana uthanda abanye abafana. Ihlazo elingcolile leli. Iyekeni lento uyekeni lo moya. Vumani izono zenu nikhulekele nikhululwe. Ngoba mawungakhululiwe usenkingeni. Liyeza usuku oluvutha njengeziko. Bonke abayiqhenyayo nabenza okubi liyobashisa lingabashela impande nagatsha. Mawubo 37 athi ungamnaka umuntu omubi ngenhlanhla yakhe. Mayinaka inhlanhla yababi. Ngoba iyashabalala iyaphela. Gibela imoto enhle nje namhlanje. Mhlambe yawabula umuntu wadunwa leyo moto. Kuyakhalwa la yathathwa khona useyihalela wena. Mhlawumbe umbone nomuzi omuhle nje wahamba yothwala ngengane yakhe ngonkosikazi wakhe. Ulo wasemganile wesibili. Kwachitheka igazi unemali uhlala esitezi uhlala endlini enhle. Mabo ikhathaza ngenhlanhla yababi lisho njalo eBhayibheli. Ngoba izoshabalala. Wena zihluphe ngokujabula ujabulisa uNkulunkulu. Zihluphe ngokuyithokozisa ngoJehova mawusaphila emhlabeni. Ngoba uyena odala izulu nomhlaba. Uyena odale wena. Lesi sihogo azokufaka kuso sidalo uyena. Leli izulu azokufaka kulo udalo uyena. Yimpo wenza izinto ezitshelwa abantu. Umuntu akanalo izulu, umuntu akanaso isihogo. Ake senze into uNkulunkulu ayifunayo ngoba luyeza lolu suku usazophendula. Nawe uma ungaba uyena ungathukuthela ucasilo ukuthi lo muntu ngimdalile akangikhonzi. Ukhonza angazange amdale. Nawe nje lento ayenza uNkulunkulu fair and just. Ngakho ke asiqapheleni. Ngakho ke masiqhubeke indaba kaAdamu uNkulunkulu ke wambeka ensimini yase-Eden ukuba ilime ayigcine. Sibekela ukuthi siphile ngezithukuthuku zethu. Kodwa khona abantu abangafuni ukuphila ngezithukuthuku zabo. Abantu abaphila ngezithukuthuku zabantu. Abantu abahuyeke uhambe yosebenza ubuye lapha kukhombe nesibhamu ayithathe yonke imali yawo. Abantu abalandela ibhodwe licontsana. Bafana bami nibagade lamantombazane lawo. Uzothi uyakuthanda kanti ubona ususebenza kahle usuwukuthila ulandela ibhodwe licontsana. Ukushaya umhlaba ingabikho imali akushiya ahambe kanjalo. Kanti wayevele ufuna imali kuwena. Nani mantombazane alikho elinye igama angazolikhuluma uzothini uthi uyakuthanda ngithi. Yathi yazi khona iChiefs nePirates. Mabedlala baqala nini ukudlala mabezodlala ndawonye. Yahleka omunye ubaba lethuze kwami. Mbona ngithinde ezebhola. Ba practice iviki lonke bezodlala ngomgqibelo noma ngesonto. Niyakwazi lokho. Kodwa ba practiceeli kule nkundla enjani abazodlala kuyo. Ngithi khona manje bebedlala emabhida, bebe practice egoli. Lalani ke mantombazana. Umfana upractice kuwe ukuthi mayiseganiwe uyokwenza njani. Kuleyo practice akushiye nengane abesehamba ayoganwa omunye. Musukuba yiground lokupractice abafana. Musudlala abafana bakwenza umata walapha eminyango. Mawungena endlini yakho uyithanda wenze njani? Usuli inyawo. Phezulu kamata, ushiye nodaka bese uyangena endlini usuclean. Benzani ke kini banishiya nodaka.
bese bethatha laba abamthandayo. Umuntu wesilisa mantombazana uyisilima. Niyangizwa kodwa kusho mina umuntu wesilisa ufike akukhuleliswe akushiye nengane yakhe ayothatha lo onengane omunye akhulise yona shadena akushiye wena. Okwayibona lonto le. Afike lapha ya zimbili zintathu ushiye wena uneyodwa. Engabe ushada wena ede kule esikhona andisa umndeni wakhe. Ngiyambona ukuthi umuntu wesilisa angisukhohliswa akayibona ningama ground okupractice. Upracticela uyondla ingane zabantu ashiye yakho. Bafana niyibona lento enenza ukuthi ayilungile. Ayenziwa yini ngoba mhlambe nisebancane. Kodwa abanye besebenzile. Isono phambi kaNkuluNkulu leyo nto. Hamba uzalisa nje ingane zabantu. Phethe usuyabaleka lapho usiyahamba endaweni akasakwazi ukuthi washona. Sisazoma phambi kaNkuluNkulu uphendule ngezenzo zakho zenzile emhlabeni. Ngoba into esilethelwe emhlabeni ukuzophila impilo engcwele. Into esilethelwe emhlabeni ukuzokhonza uNkulunkulu. Into esilethelwe emhlabeni ukuzokwenza intando kaNkulunkulu. Akuyona intando kaNkulunkulu lento eyenziwa la emhlabeni. Kodwa umhlaba uyabuka, uyabhala, ilanga liyabuka, liyabhala. Zonke izinto ezidalwe uNkulunkulu ziyabhala. Wena uqalaza abantu abadala bakubona, uqalaza umfundisi wakho ukuthi yakubona yini. Kwalenhlabathi omephezulu kwayo wenza lento yenzayo iyabhala. Wambeka ensimini yase-Edeni ukuba ilima igcine. uJehova uNkulunkulu wamyala umuntu wathi ungadla kuyo yonke imithi yensimu ngokuthanda kwakho. Kepha ungadli kuwo umuthi okwazi okuhle nokubi ngokuba mhla udla kuwo uyofa nokufa. Ngithe into engilethela ngifuna ukuchaza ukufa. Asikhulumi ngokufa okuphuma komphefumulo. Uthi uNkulunkulu kuAdam noEva mhla nadla kulomuthi okuhlukanisa okuhle nokubi niyofa nokufa. Bese ke ngithi ukuhlehla kancane. Ngalokho ke bazalwane asinacala kuyo inyama. Ngokuba uma nehamba ngokwenyama nizakufa. Yilokhu kufaka ekhuluma ngakho uNkulunkulu. Kodwa inyonga kuverse 4 no 5 uGenesis 3 yathi kowesifazane anikufa nokufa. Kepha uNkulunkulu uyazi ukuthi mhlanje izidla kuyakuvuleka amehlo enu nibe njengoNkulunkulu nikwazi okuhle nokubi. Usiyakwazi okuhle nokubi. Yafuna ngikutshela ukuthi bekungcono ungakwazi okuhle nokubi kunamanje. Isebenza apha inkomo ukuzidle. Iyasebenza. Isebenza apha inja ukuzidle. Ngenxa yokwazi okuhle nokubi sesiphila impilo engaphansi kweyenkomo. Ngoba wena mawungasebenzile kwathi siqale kusavela lapho kwathiwa uyodla izithukuthuku zakho. Mawungasebenzile awudli. Dina uhambe uyobamba inkunzi, dina uhambe uyokulwa. Uyibona inkomo ibamba inkunzi? Cha. Ngoba ikwazi okuhle nokubi. Uyibona inkomo mayifuna ukuzikhulula etoilet? Ngoba ikwazi okuhle nokubi. Sasinjalo nathi, sasingabugqokile singembethe. Mawufuna ukuthoiletha nje vele uyithoilethele kungelona ihlazo. Wanele wazi okuhle nokubi. Mawuthola indawo yokwakha awukwazi ukwakha indlu ingekho etoilet. Uholela ukwazi okuhle nokubi. Kanti ngesikhathi singakwazi okuhle nokubi besiziphilela nje kumnandi. Ungasebenzi. Tshaliwe insimi yase-Edeni ufuneka umuntu ayidlele khona. Akathi isihlahla esisodwa nje angasidli. Konke okunya kuhle. Awuyimpilo emnandi kangaka madoda. Kwakungakhiwa izindlu. Ngoba indlela esidale ngayo uNkulunkulu sasinoboya obudala ukuthi ungagodoli. Uzilalele nje kube kuhle kube mnandi. Nowa kwakho ngoba wadalwa ngobambo lapho uNkulunkulu abona khona ukuthi indoda inesizungu. Wayinikeza umsizi. Kodwa behleze ehlathini kungekho hlazo.
ngenxa yokwazi okuhle nokubi sikule nkinga esikuyona namhlanje. Mali mayingekho ufuna imali, ufuna ukusebenza. Sudla sona lesithukuthuku zakho kanti uNkulunkulu besitshalela insimo. Ukuthi uyitshale kanjani sasingenandaba sasenzani thina sasidlela. uNkulunkulu bekuchecka every day ngokushona kwelanga. Afika zokubona usaphila uright. Hayi ngoba engakuboni kodwa umngane wakho uNkulunkulu. Kodwa sadla lezi izithelo siyahlupheka, siyaguga manje. Yazi ukuthi kwakungagugwa kuqala. Insizwa nje ukhulu ufike emsizweni ufike ebuNtombini usumile la. Kodwa namhlanje siyaguga. Mangahlala nje manje phansi ngihlale nje ngithule. Zohlala ngengoma. Mawusemncane awuhlali ngengoma. Mase kufanele usukume qacabanga ubambelele. Uyaqhiqa. Ukuguga imisebenzi yesono. So sesisenzileke isona sikwazi ukuphuma lithi izwi lenkosi bonke bangcolile basilelelwe inkazimulo kaNkulunkulu. Base Roma 3. So sekufanele ke manje uvume izono zakho. Uhlanzwe ngegazi lika Jesu. Khona uzoyophila ezulwini la kungagugwa khona, la kungasetshenzwa khona, la zingekho ithukuthuku khona, la kungekho kushisa kwelanga khona. Alikho ilanga lapha. Ukukhanya kuvela kuNkulunkulu. Benendodana bakhanyisa ngendlela yakhona eyenza ukuthi ungashi, ungajuluki, ungagodoli, ungalambi, azikho izifo. Akekho yokona izulu, kodwa umhlaba sawona thina ngoAdam. Asingablame uAdam ngoba nawe kuba uAdam oyokwenza lokho akwenzayo. Kodwa sekufanele ke manje uphile impilo engcwele. Ngoba lezo usuku lwenkosi izosilanda isise kuleya ndawo uNkulunkulu ayakhe emhlabeni ofanele siphile kuyona sahluleka ukuphila sesiya kuyona ke seyifukuzela ke manje seyijulukela ithi inyoka ke niufa nokufa kepha uNkulunkulu uyazi ukuthi mhlana izidle nakuvuleka amehlo enu nibe njengoNkulunkulu nikwazi okuhle nokubi kusiza ngani ukwazi okuhle nokubi ngoba noma sesikwazi kodwa senze okubi kukusiza ngani ke khona la kukusiza khona ngakho ke umuntu odla izono ufile uNkulunkulu ayisho lokho ethi mhlanadla nofufa nokufa ngoba bajezisa wabakhiphe ideni kwakunje ngokufa lokho wayeka ukubavakashela kuba sebehlukene noNkulunkulu so umuntu ophile esonweni ngoba akayazi visitation evela kuNkulunkulu ufile ephila yikho kuJesu kuJohn 5:24 ethi ngiqinisile ngithi ozwe izwi lami akholwe ngongithumileyo unokuphila okuphakade kwakukhona umuthi wokuphila lapha yayimbili imithi umuthi wokuphila umuthi wokuhlonisa okuhle nokubi umuntu yothi into okufanele ayenze kufanele adle umuthi wokuphila abese phila inguna phakade wayengashonga uNkulunkulu ukuthi kungadliwa emthini wokuphila hayi wengazange asho wathi akusudliwa umuthi wokwazi thina ke sithanda ukwazi asifuni ukuphila ngenxa yokuthi sebedlile uthi angibakhiphe bazoze badle umuthi wokuphila angibakhipheke manje bese bephila unomphela bephile ezonweni ingakho uJesu wafika wathi mina nginguvuka nokuphila okholwa yimi noma efiyophila so ukuphila sesikuthola ngoJesu ngoba sahluleka ukukuthola ensimini yaseEdeni uNkulunkulu wayesemxosha umuntu wathi uzoze aphile isikhathi eside adle lo muthi abaphume la ngoba wasidabukelwa sithumela uJesu mawuvuma izono zakho umvumo uJesu ukuthi uyinkosi uyahlanzwa ngegazi lika Jesu bese uyahamba uyophila inguna phakade ezulwini uthi kuJesu ozwe izwi lami akholwe ngongithumileyo unokuphila okuphakade akaye kwahlulelweni kepha usephumile ekufeni wangena ekuphileni uphumile ekufeni ngoba ma udla izono ufile uphila angikhulumi ngiyadizelela ngokufa kokuphuma komphefumulo sikhuluma ngokufa kokuhlukana noNkulunkulu njengoba uAdam noEva bahlukana noNkulunkulu so kusuphumile ekufeni wangena ekuphileni uma ukholwa izwi likaNkulunkulu athi kuverse 25 kaJohn 5 ngiqinisile ngithi kini
isikhathi siyeza sesikhona lapho abafileyo beyakulizwa izwi lendodana kaNkulunkulu abezwayo bayakuphila. Isikhathi siyeza sesifikile abalizwayo izwi lendodana kaNkulunkulu uma ithi kholwani yimi nikholwe nawo ongithumileyo. Kuthiwa-ke olizwayo lelizwi uyophila. Ngakho abalizwayo izwi elishunyayelwayo bayaphila ngoba banokuphila okuphakade. Kodwa ongalizwi izwi ufile ngoba vele uhleze ekufeni. Ichibi lomlilo ukufa kwesibili. Ukufa lokho esithi ukufa thina umnyango lo. Abona ngophuma lapha eminyango asiboni ukuthi wenzani ubunjani usuphumile. So ukuphuma komphefumulo umnyango wokuphuma kulomhlaba uyongena kulo esingawuboni bese singaboni ukuthi wenzani. Nawe ungabe usasibona ngoba uphumile. Akukhona ukufa lokho yikho kuthiwa ukulala nje. Kodwa abanye bafaka buhlungu ngoba izono zabo zenza bangafi. Sono sakho siyakuvimba. Lithi izwi lenkosi isono sakho siyokufumana. Ngihlale ngikhuluma ngendoda eyintshontshe inkomo. Izeba. Walabantu abenza izono banjani? Bayagqirha, badla imithi, bayasabeka. Kuthiwa yayisabeka le ndoda abantu sebeyibona ukuthi yona le ntshontshe inkomo zabantu. Beyisabe kodwa. Lafika ilanga, wafika lo nkulunkulu ogoba ngisho amaqhawe. Wayifaka ukugula. Thi isigule isizofa. Sayifumana isono sayo yaqala kwabomndeni. Yathi akufeki nazi inkomo. Ngizolinganisa nje ngiyibonga ngoba ngizazi ayikhuluma. Nazi inkomo zokwamkhize zingivimbile. Ngiyani ngibizela abakwamkhize ngixolisa. Mina ngitshontshe inkomo zabo. Babizwa abakwamkhize. Uma befika abakwamkhize la vale ukukhuluma asakwazi ukukhuluma. Ngani isikhathi siphelile sokuvuma izono. Khuluma phela. Akusebenzi ngoba isono sivunywa umnikazi waso. Noma bangasho labo ukuthi ubefuna nini akade ethi wantshontshe inkomo zenu akusho yena kusho abanye. Vuma isono sakho ngoba isono sakho siyokufumana one day. Namhlanje uyintombi uyinsizwa. Uyazikhanya ngomnsizwa bakho ngomntombi bakho ubaba uyazikhanya ngoba ubaba noma uba umama but iyophela inkani ngalelo langa ngoba bese kufika umdali wakho. Bahamba bakwamkhize abalezinye inkomo babizwe lo mndeni mawufika akasakwazi ukukhuluma. Yonke imndeni wayibala kakufeki lapha afa khona wafaka buhlungu engayivumeli izono zakhe. Asingabazi ukuthi usesihogweni lo muntu. Ufuna ukusha nawe isono sakho sokufumana. Sokufumana. Wathola lengane wayitholayo. Wabheka ibhodo liconsayo. Wathi yakwaNdlovu. Kanti lengane akuyona yakwaNdlovu. Lengane yakwamkhize. Wayondla uNdlovu ethe ya kanti akusiyona ya. Phambi kaNkulunkulu azovela amaqiniso. Lengane izazi ukuthi esibongo ngesona esayo. Ngoba mhlawumbe uNdlovu wayaziwe ekhaya. Wacasha ngaye kodwa usuyibonile wena ingane ngoba yakho hey akuyona yakwaNdlovu le. Kodwa usazoyilanda phambi kaNkulunkulu. Ufuna ukufa amaqiniso ongawakhiphile isono sakho sokufumana. Uthi kuJesu ngiqinisile ngithi kini isikhathi siyeza sesikhona namanje lapho abafileyo bayokulizwa izwi lendodana kaNkulunkulu abezwayo bayophila. Phila ulizwe izwi. Abesethu verse 26. Ngokuba njengalokhu uyise nokuphila ngokwakhe kanjalo uyiphila indodana ibe nokuphila ngokwayo. Mlalele ku verse 27. Uyiphila amandla okwahlulela ngokuba iyindodana yomuntu. Uyipha amandla okwahlulela ngoba ukubalekela ukuphila isikhathi sisekhona. U28 uqine kakhudlwana. Ningamangali ngalokho ngokuba isikhathi siyeza lapho bonke abasemathuneni
beyakulizwa izwi layo. Uthe uverse 25 bonke abafileyo bayakulizwa izwi. Sekuthiwa ke manje bonke abasemathuneni bazolizwa izwi. Yabona sekukhulunywa ngokunye ukufa la. Sekukhulunywa ngokwethuna. Ngale bekukhulunywa ngokufa komuntu ophile ezonweni ngokufile. Uma ezwizwi uzophila. Kodwa sethuneni kuthiwani verse 28 ningamangali ngalokho ngokuba isikhathi siyeza lapho bonke abasemathuneni beyakulizwa izwi layo. Abenza ukulunga baphumele ekuvukeni kokuphila, abenza okubi ekuvukeni kokulala. Akuseyibona bothi mabelizwa baphile ngoba sekulate basemathuneni. Osethuneni uyolizwa avukele lapha besebenzela khona. Kodwa olizwa efe ngokuthi usezonweni mayelizwa uzophila ahlukane nesono. Ukuwena ukhetha ukuphila noma ukhetha ukufa. Yini oyikhethayo wena? Ibeka ukuphila ukuthi uphile. Kodwa uNkulunkulu uyakubeka ukufa ukuthi mawungakufuna ukuphila uzokufa. Ukulizwa manje izwi lendodana kaNkulunkulu uphile. Ilokho okufunayo noma ufuna ukulizwa ususethuneni izwi lendodana kaNkulunkulu bese uphumele ekuvukeni kokubhubha. Ikuphi okufunayo? Ukulizwa manje noma ukulizwa usethuneni? Wena uzozikhethela. Ngokuba uma nihamba ngokwenyama nizofa. Roma 8 verse 13. Kepha uma nibulala imisebenzi yomzimba ngomoya niza kuphila. Bengishiye phakathi kuRoma 8 sengiqhubeka naye verse 14. Ngokuba bonke abaholwa ngumoya kaNkulunkulu labo bangabantwana bakaNkulunkulu. Uhola umoya kabani wena? Umoya kaSathane, umntwana kaSathane. Kodwa mawuhola umoya kaNkulunkulu, ungumntwana kaNkulunkulu. Kodwa ngeke akuhola umoya kaNkulunkulu ungaqalanga wavuma uJesu ukuthi uyinkosi. Wavuma izono zakho. Ngoba umoya kaNkulunkulu awuhlali lapho kunesono khona. Ngokuba namukelanga umoya ubugqila ukuba nesabe. Kepha namukela umoya wobuntwana esimemeza ngayo sithi Abba Baba. Umoya wobuntwana. Asimukelanga umoya wokugqila. Indaba kukhulunywa ngomoya wobuntwana. Kungathiwa namukela umoya kaNkulunkulu. Ngoba umoya kaNkulunkulu usenza sibe ngabantwana. Abantwana bacomplain. Hlale ngikhuluma lento ngithi umntwana mayeno 2 years noma ngaphansi umphonsa phezulu uyahleka. Ajabule. Akacabanga ukuthi ngenzeka ungambamba shayeke phansi. Kodwa mayise go 5 6 7 momphonsa phezulu, malume uzongilimaza uzongwisa malume. Akusena umntwana sekuyingane. Samukela umoya wobuntwana. Umoya singacomplain ngayo. Isho uNkulunkulu ekuthuma manje ethi hambe lapha lini izulu. Awuthi inkosi ngizohamba kanjani izulu liyana. Uzophuma uhambe kulomuzi okwenza umkhuleko ngoba ungumntwana. Siphiwe umoya wobuntwana. Angazi nomoya wani. Mawusenomina mina ngikwenza ukuthi mina kimi nje ngeke mina mawunomina nje okwazi na unawo umoya wobuntwana. Unomoya wobugwala, nomoya wasesihogweni. Umoya wobuntwana uzifunela okwawo. Umoya wobuntwana uyabekezela. Umoya wobuntwana uyathethelela. Umoya wobuntwana uyaxolela. Awuxoleli nje wena ngoba unawo umoya wobuntwana. Uzongena kuliphi izulu uthi uNkulunkulu ezwini lakhe. Uma ningathetheleli abantu iziphambeko zenu nami ngeke nginithethelele. Mama ungathetheleli unamagqubu uzongena kuliphi izulu. Kodwa umoya wobuntwana uyathethelela. Ifike onemanje umntwana umshaya ngokwezinga lakhe. Uswaza noncane akhala uthi waza ngekugona uzabuye futhi uzogona. Khohle umshaya khona manje athula. Yini na umntwana. Sinikezwe umoya wobuntwana esisho ngaye sithi Abba Baba. Yena lo moya lithi iBhayibheli ufakaza kanye nomoya wethu ukuthi singabantwana bakaNkulunkulu. Bayathanda abantu umuntu afakaze umntwana kaNkulunkulu. Kodwa izenzo zakhe zithi umntwana kaNkulunkulu. Zithi ungumuntu kaNkulunkulu. Umuntu kaNkulunkulu uyelo complainayo.
Umuntu kaNkulunkulu ukhuluma yonke into ayithanda, uthuka inhlamvu yahlebe emlonyeni wakhe ngoba umuntu kaNkulunkulu. Kodwa umntwana kaNkulunkulu uphilisa komntwana, ulalela lokho akutshela umzali wakhe kuphela, akakuthatha okuwo. Yena lo moya ufakaza nomoya wethu ukuthi singabantwana bakaNkulunkulu. Uma ke singabantwana bakaNkulunkulu sizindlalifa. Ngeke ulidle ifa lombuso wezulu ngesiyena umntwana. Kufanele ukwazi nje lokho. Lidliwa abantwana, ifa labantwana. Angazi noma babekholwa yini abantu bakwaZulu bakudala, amakhosi akudala even before uShaka avusa ukuthi umuntu wakwaZulu umntwana. Ngoba nasezwini ngeke ulidle ifa labantwana mawungesiyena umntwana. Kuphela lapho. Verse 17, uma ke singabantwana sizindlalifa futhi. Izindlalifa zikaNkulunkulu, hayi ifa leli liphelayo lasemhlabeni. Izindlalifa kanye noKristu. Sizolidla ifa lethu kanye noJesu. Uthi mayise enika abantu isidlo sokudina. Uthi angiseyuphuza ngiseyukudla kulesithelo somvini, ngize ngisidle sinani embusweni kaNkulunkulu. Isithelo somvini uJesu akasithinti, ulinde thina ngoba sizoba izindlalifa kanye naye. Ulinde thina, kodwa wena umlindile, busy ngento zakho nje. Kodwa yena ukulindile, uzocaca phambili ukuthi ubani oyindodana kaNkulunkulu wena naye. Izindlalifa kanye noKristu, uma phela sihlupheka kanye naye, ukuze siphiwe inkazimulo futhi kanye naye. Kufanele sihlupheke kanye naye, ukuze siphiwe inkazimulo kanye naye. Uma sihlupheka kanye naye ngoba sihamba lapha ehambe khona, ngeke uhlupheke kanye naye ungahambi lapha ehambe khona. Ngakho ke ufanele silingise uPaul. Uthi uPaul emzimbeni wami inizimpawu zikaKristu. Izimpawu zikaKristu. Mawungaliyanga ke singisina uunderstand lelo verse. Ngoba ucabanga uPaul ukuthi hayi umuntu mangibheka ngibona nginoKristu akhulunywa ngalokho. So I have marks. Kusho ukuthi unezibazi zikaKristu, ushayiwe naye njengoba uJesu washaywa. Uthe makangahlushwa ngoba emzimbeni wakho unezibazi zikaKristu, unazo yini wena izibazi zikaKristu? Uthi ngelinye ilanga bemkakile bekakumuzi angene kona bethi bazomshaya wehliswa ngesilulu ewindini. Isilulu ke ubasket lomkhulu olukiwe, ofakwa kubasket wehliswa ngentambo wabaleka. Ngelinye ilanga bamshaya bamkhanda ngamatshe ngqo. uJesu babethi mabefuna ukumkhanda vela nyamalala. Aqhamuke seqhamuka kwenye indawo. So uPaul ke bamkhanda ngamanje. Bafika abafundi bambungazela bamkhulekela wavuka lapho waqhubeka washumayela. Banjalo ke abayizindlalifa kanye noKristu. Banezimpawu zikaKristu emzimbeni wabo. Banama marks kaKristu. Wena unaka bani na? Kunakhona ama marks ajwayelekile kubantu. Angazi ukuthi kwenziwa yini. Ajwayelekile. Mhlambe nje la endlini bangaba u5 banawo. Mawequcima lukulimaza. Niyakwazi lo? Wequcima uyapi? Uya kumfana. Noma umfana entombeni. Ama marks lawo ani eso. Unaluphi uphawu emzimbeni wakho na? Uthi uPaul nginempawu zikaKristu. Usuku lwenkosi liyeza. Lungaba namhlanje, lungaba kusasa. Ulungile wena na? Masike sithandaze bese singena enkonzweni ukubusisa umntwana. Umntwana noma abantwana. Babolungileyo babongcwele uNkulunkulu onomusa siyabonga ngenkonzo siyabonga konke osusenzele khona. Sisize sibe ngabalizwayo izwi lakho silenze. Sisize uNkulunkulu wethu siyathandaza sinayo umunye uNkulunkulu esingamthandaza. Wena wedwa usidalile wadala izulu walendlala nomhlaba uphanyekezeni.
wena wedwa Nkosi Jesu wafayo ngosuku lwesithathu wavuka, bonke abanye uNkulunkulu bafile abavukanga. Uthe mawubuya wabuya uphethe izikhiye zasesihogweni nezikhiye zokufa, okungukuthi akekho ofayo ungavumile, akekho esihogweni ungavumile. Ngokufanayo John 14:6, akekho ezulwini ungavumile, ngoba indlela neqiniso nokuphila akekho ozoba uNkulunkulu Baba ngaphandle kwakho. Siyakubonga ke Nkosi ngakho konke sikunikeza udumo ukufanele lungo lwakho. Siza bonke abantwana bakho abafikile beza kule nkonzo, yazazi inkinga zabo, yakwazi Nkosi okungabahlalisile kahle kulomhlaba, kodwa sesizwile namhlanje ukuthi uma sihlala kuwe namazwi akhe ehlala kithi, socela sikuthandayo sikwenzele. Uma sihlala kuwe namazwi akhe ehlala kithi, soyitshela lentaba eyinkinga izimbuku iphonse kolwandle. Uma sihlala kuwe namazwi akhe ehlala kithi, socela ukungena ezulwini singene, ngoba sizobe sihleli kuwena. Sisizeke Nkosi sihlale kulawa amazwi akho siwakhulumile, silungele usuku lwakho, sikulungele ukuhlwithwa kwebandla. Usisa Nkosi leli bandla, usisa leli igatsha ukuba libe igatsha elivuthayo lasentabeni, igatsha elila kuhlala khona izwi lakho. Msize Nkosi umholi walo abe umholi ohamba phambili izimvu zemlandela, abe umholi olenza izwi. Ngiyathandaza Nkosi ukuthi umbiyele nomndeni wakhe. Ngiyakhuleka uNkulunkulu wami, uyabaza abantwana bakhe, uyamazi unkosikazi wakhe. Ngithi Nkosi babiyele bathole isibusiso esivela kuwena ngenxa kaBaba okhonza wena. Ngiyakhuleka Nkosi ngenxa kaMama okhonza wena. Izingane lapho zikhona ziyasebenza noma zenzani, isibusiso sakho Nkosi asehlele phezulu kwaso yonke indawo. Khulekela leli ekhaya libiyele ngomlilo wasezulwini. Ngifafaza igazi lakho Nkosi phezulu kwaleli ekhaya laKwaNdlovu. Ngifafaza igazi lakho phezulu kwalendlu yokukhonza nalendawo. Ngiyacela Nkosi ukuthi kube indawo yakho. Usize Nkosi ubafundise ngaso sonke isikhathi, ukugcina konke uMoya oNgcwele asifundisa khona, ukuze bazi ukuthi uzoba nabo kuze kube sekupheleni kwezwe, uzoba nabo baze bangene ezulwini. Ushilo kwiHubo 125 wathi abakwesabayo bayofana nentaba yaseSiyoni yonemile engenakuzenyazenyizwa kuze kube phakade. Faka ukwesaba Nkosi kule branch, faka ukwesaba ekhaya laKwaNdlovu, bazi ukuthi uma besaba wena ngeke bazenyazanyiswe lutho. Uverse 2 wakhona uthe njengokuba izintaba zihaqe iJerusalema, uyabahaqa abantu bakho kalokhu ukuze bephakade. Haqa Nkosi le branch yaseHashini, haqa Nkosi umndeni waKwaNdlovu, lona loyo Nkosi okhona la mhaqe njengokuba izintaba zihaqe iJerusalema, ubabiyele njengoba ushilo kwiHubo 139 uverse 5. Wathi umuntu wakho uyamzungeza ngemuva nangaphambili, ubeka isandla sakho phezu kwabo. Bazungezeke Nkosi ubagcine kuze kube usuku lwakho uzobuya ngalo landa ibandla bangasali. Siyabonga uJesu Kristu inkosi. Amen. Uyinkosi ephakemeyo, Mongeni, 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 uJesu uyinkosi ephakeme, Mongeni, Mongeni, Mongeni. Babundlovu khona abafuna ukusiselwa abantwana, ngiyacela beze ngaphambili. Nilalelile inkonzo yaseGreytown. Nawe ilalelile. Indaba uvuma ukuthi angabani. Phela sikhuluma iqiniso la siphambi kaNkulunkulu. OAnaniya noSafira bakhuluma ngeqiniso, bafa ngaso leso sikhathi. So sisakhonza uNkulunkulu ofanayo. Ikabanikele.
Oh, ezakho zombili. Uzengithi yakhe lo ngaka uphethe ingane naye. Ngimangele. Nanti libhubha ngibhekile. Hayi bese ngimangele. Ashumayela ngalento ayisivele ivela nje. Oh, neminyaka mngakweni. Ile ngane iphethe. Ngisho ngeminyaka u10 wonke. Oh, hayi ngeke ngisasho lutho. Le phethe umama 8 months. Oh, intende nje nonke nifana nomama wenu. Angazi kuba ngoba ngimbona. Anginifundele nanti izwi ke ngibusisa abantwana. Marko chapter 10 verse 13 kuya ku16. Khona baletha kuye abantwanyana kuba baphathe kepha abafundi babakhuza. Kodwa uJesu ekubona wathi ukuthela wathi kubo vumelana abantwana beze kimi. Ningabanqabeli ngokuba umbuso kaNkuluNkulu ngwabanjalo. Ngiqinisile ngithi kini lona loyo ongamukeli umbuso kaNkuluNkulu njengomntwana kasoze angena kuwo. Waba khona wababusisa ebeka izandla phezulu kwabo. Sondelani nisondeza abantwana. Bani behamba phambili waza.